Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami. Ngumlekeleli umfoka Mbanjwa, uKhathini, uMagutshwa, uSigwile. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze, omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, oPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonto. Kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Yingwele ehamba namabhubesi, inkunzi ekhonyisha ishoba. Sibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyahlaba. Ayidla yodwa ke manje. Idla yodwa. Zikhona incwadi esizilobile embukelo wempunga yesintu. Sithini isintu? Amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu. Njengamanje sinekhombo yendlela yesintu namava ahlabahlosile 750 including i-delivery. Uzokhumbula ukuthi indlela yesintu iyodwa iyi-750. Kodwa ngesizathu sokuthi bafuthu khona abantu abangakwazi ukuthi bazithenge incwadi. Uthola ukuthi abasebenzi abantu. Uthola ukuthi ucela umuntu amthengele. Uyabona? Manje ngiyacela kubantu ukuthi umuntu angezwe mhlambe sithi sine special eningincwadi esezithengile. Ngisuke ngenzela labo bantu uthola ukuthi abacoshe entweni ngoba nabo banothando. Bayafisa ukuthi babe nazo. Ingakho ngithi okungenani angibe namakhombe engiwenzayo ngenze special. Ngoba noma kungijabulisa abantu aba-100 uma bezothenga incwadi zibe special akungijabulisa. Ngisuke ngenzela abantu uthola ukuthi abasebenzi. Kodwa wena osebenzayo cha ithenge nje incwadi Impunga Yesintu ukhipha u650 uyithenge nje. Uyabona? Namuhla mbukelo wempunga yesintu. Ngifisa ukuthi ke sizochushisana. Ukuboneni imbukelo wempunga yesintu ukuthi ayikho into emnandi njengokuphupha amaphupho akukhombisayo ukuthi kunenhlanhla ethile ezayo. Okanye ayikho into emnandi njenganokuthi mophupha iphupho uthi mobuza kumuntu ekuhlaziyela bese akutshela ukuthi inhlanhla. Awucabanga ukuthi kumnandi kangakanani ukuphupha udoba ubamba inhlanzi uzikhiphele ngaphandle. Uyacabanga yini ukuthi kumnandi kangakanani ukuphupha imali eyisiliva, uphupha amagolide, uphupha amadiamond, uphupha izithelo ezinhle? Uyacabanga leyo nto ukuthi yinhle kangakanani? Uphupha usemanzini ubona inhlanzi phansi, ubona amatshe amahle, ubona amagolide, uyathatha ubona inkosazane, yonke leyo nto. Maningi amaphupho engingawabalula achaza inhlanhla. Othi noma ubuza kubantu bese bekutshela ukuthi lamaphupho lawa ayinhlanhla. Kodwa makuhamba isikhathi empilweni oyiphilayo ingabibikho into ekhomba inhlanhla empilweni yakho, ingabibikho futhi inhlanhla oyizuzayo. Lapho kuvele kube sengathi amaphupho awasebenzi. Ngoba uphupha amaphupho akuvezela ukuthi khona inhlanhla onayo, khona inhlanhla ongase uyithola. Kodwa ayikho inhlanhla oyitholayo. Ube nesibonakaliso esikuvezela inhlanhla, unikezwe imali eyamasiliva ezandleni, unikezwe igolide esandleni. Umuntu akutshela ukuthi inhlanhla, unyelwe inyoni ekhanda akutshela ukuthi inhlanhla, uhambe uyobheja adliwe wonke amathimba. Uma engadliwanga wonke kudliwe yodwa. Bese uzibuza ukuthi awule nhlanhla kanti iphi le nhlanhla? Umbuzo khona namuhla engifisa ukuthi sizibuze wona mbukelo wempunga yesintu ukuthi uma ngizoba namaphupho aveza isimo senhlanhla ngabe kufanele ngigoqe izandla yini? Kusho ukuthi leyo nhlanhla izofinyelela yini kumina noma khona okuthile kufanele ngikwenze? Asikaze sizibuze lokho ukuthi amaphupho esiwaphuphayo akhomba inhlanhla. Kungabe kufanele senze njani ukuze leyo nhlanhla le ikwazi ukufinyelela? Namuhla ke ngiyimpunga yesintu ngithi kuwena ukuphupha amaphupho aveza inhlanhla akusho ukuthi ihlala ugoqa izandla.
Kodwa lawo maphupho kufanele ukuthi uwahlalele phansi nabantu abanolwazi nabantu abaphiwe ngokomoya ukuze bezokwazi ukukululeka ukuthi yini ekufanele ukuthi uyenze. Kunomuntu othola ukuthi uzophupha umuntu othile ongasekho wakubo emnikeza imali yamaphepha. Memnika imali yamaphepha, leyo nhlanhla leyo inkulu, kodwa kunezinto ezithile ezidinga ukuthi zenziwe ngokwasemsamo. Uzokuthola kanjani lokho? Uzokuthola ngokuthi uhlale phansi nabantu abakwazi ukubona izinto ngokomoya. Kwesinye isikhathi kuzoba khona umuntu wakini ongasekho akunikeza imali yamasiliva, akunikeza igolide ezandleni, kodwa leyo nhlanhla bese ungayitholi. Yini eyenza ukuthi ungayitholi ekubeni sebekunikile? Ingoba kungenzeka ukuthi leyo nhlanhla yakho akunikeza yona incike entweni ethile, kukhona izinto ezithile kufanele ukuthi uzigcine maqondana nalowo muntu, maqondana naleso sidalwa ekuyisona esikunikeza inhlanhla. Omunye umuntu uthola ukuthi emanzini uzophupha imali esemanzini, nalelo phupho likhomba inhlanhla, kodwa kusho ukuthi hlala ugoqe izandla njengoba leyo mali uyiphuphisa emanzini. Kuvezwa ngokusobala ukuthi le nhlanhla yakho iphethwe zithunya ezisemanzini. Hamba uye emanzini, kube khona okuthile ozokwenza emanzini ukwamukela leyo nhlanhla ephethwe zithunya zasemanzini. Nakhona futhi uyadinga ukuthi uhlale phansi, icutshungule into yakho, kubonakala ukuthi emanzini yini ekufanele iyokwenziwa. Ngeke bafowethu angawageqa amakhulu, ngoba ngiyacabanga ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo. Uwena kufanele ukuthi uzibuke ukuthi inhlanhla oke uyiphupho okanye inhlanhla okuyivezelo usuke uyivezelwa kuphi. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu uthole ukuthi uphupha inkosazane phakathi olwandle. Inkosazane iyinhlanhla iyodwa. Manje kubalekile ukuthi wena uhambe uyolwandle kube khona into ethile ozofika uyenze khona maqondana nesibonakaliso kade usivezela, ukuze lezi zinto lezo ozidingayo nalezi zinto oziphathelwe yithongo lasolwandle ukwazi ukuthi uzemukele, ukwazi ukuthi uzithole, zikwazi ukufinyelela esandleni sakho. Akufanele bafowethu masiba namaphupho akhomba inhlanhla bese thina sihlale sinethezeke sigoqa izandla. Asixhumane nabantu abanolwazi, sixhumane nabantu abanomoya wabantu abadala, sihlale phansi basichushise ukuthi yini ekufanele ukuthi siyenze ukuze leyo nhlanhla ikwazi ukufinyelela kuthina. Yeba kuwona wonke amaphupho yethu mawaphupha akhomba inhlanhla kudinga ukuthi wahlangabeze okanye kudinga ukuthi leyo nhlanhla ihlangabeze. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi bazokuvezela abantu abadala inhlanhla ethile nangempela besiyaqhuma, kodwa akusona sonke isikhathi okuwukuthi iphupho elikhomba inhlanhla leyo nhlanhla kusho ukuthi izovela ifike nje ezandleni zakho. Yonke into iyemukelwa bafowethu. Uma abantu abadala bezokunikeza inhlanhla bese wena ungayemukeli, izofika kanjani kuwena inhlanhla? Kubalekile ukuthi uma uwumuntu onamaphupho aveza inhlanhla, asihlale phansi sicubungule ukuthi leyo nhlanhla yakho wena maqondana nawe nezithunya zakho namathongo akho kudinga ukuthi uyamukele kanjani. Ngoba omunye uthola ukuthi kudinga ukuthi inhlanhla yemukele ngokuthi ahambe ayobonga ekhaya, kudinga ukuthi inhlanhla ahambe ayokwenza into ethile, kudinga ukuthi ayemukele ngokulungisa into ethile, nakuba kungeyona into ezodinga ukuthi achithe igazi emsamo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kufuna ahambe aye emanzini, kwesinye isikhathi kufanele ahambe aye kophahla entabeni, ahambe ayokhuleka njalo njalo. Hayi bafowethu, asiwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona ungase ube usizo. Uma kukuthi ukude nempunga yesintu, uyakwazi ukuthi uzenze inhlelo ngokocingo. Uma sokhuluma isikhathi esiyi-hour bafowethu ocingweni, kuwe kube u-450. Uma kuwukuthi isikhathi esiwu-30 minutes, kuba u-350. Uma futhi ungenayo imali, uyasho nawe isikhathi siyakwazi ukukuhlelela bese sikhulume nawe. Ngiyacela ukuthi-ke lo mfanekiso oqoshiwe siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Mina sengaze
Asikhiphe